ngikubingelele ngikwamukele lena-ke madiketse ngu-tv gama lami ngutsebo ngokamsimango namhlanje ke ngizokulethela-ke i-feture yake i-netbank cup kiyona kwi-last 8i njengoba sukusele ewona-ke amatimu ayisishiaga lombili iReal Kings izodlala ene Bit versus versus ngomhla ka13 koMarch eh unyaka ne2020 umdlalo soba uzoba sem Sugar Race Stadium ozoqala ngehora lesi shaka lombili bese kuthi ke iba Rock eh yonke idlala ne Black Leopard ngomhla ka14 kuMarch ku2020 um eh, wona-ke umdlalo eh, um ozoba se-peter mukaba ngehora lesithathu bese ukuthi-ke i-highlands park yona-ke idlale nemameluli isundowns naye-ke ngomhla ka-1fu u-mach eh, eh, um ngo-20 20 um umdlalo-ke wona uh, uzoba semakullong stadium wona-ke uh, uzoqala ntambama ngehora lesithupha bese ukuthi-ke umdlalo ogcina um eh, uzoba-ke i-t eh, s u eh, sporting yona-ke izodlala ne-blom fountain celtics loo low mdlalo loyo uzodlala eh, um kwanyamazane estadum eh, yonake uzocala um ngehora lesithathu iwona-ke amaqembu lawa um eh, asishyakalombili asewasele kuyonake i-netbank cup kiyona wena-ke le midlalo uyibona kanjani iliphi iqembu kula maqembu asishyakalombili um azondlulela kui-last four okuzoba sukuyi-semifinal yenetbank cup ngonyaka twent 2wen0y ungangeneke comment section ushiyeke umbono wakho ungakhohleke ukuthi-ke um usubscribe la ku-medeketseng tv gama lam uthep ungamsimango siphinde futhi sidibane noma